Isikhulumile inkosi ema-Blue Nation bafana bakithi uMafikizolo mzala owakho lo nyaka. Utheni Khuzani halala Mafikizolo number 1 kuma-iTunes trending songs. Kabza the Small beza ngemumva. Congratulations Mafikizolo. Savele sasheshe sangena ku-2026 uhleli lapha number 1 kuma-trending songs kuma-iTunes. Kodwa uKhuzani azange asho ukuthi uyinkosi yama-Blue Nation, wathi uyinkosi yomaskandi-ke. Asikho-ke lapho-ke ipolitiki kaMaskandi-ke leyo, kusho uMaskandi promotion. Waphinde wabuya-ke laphana uKhuzani kwenye amaphosta akhe ethi, ngasakhuluma uKhuzani, MC msakazi ongadumile, ethi angizisoli ngokuba umlandeli wakho mfowethu, umngcwabo kamama usithathe zonke izindleko wawuthwala nakuba ube muhle. Khuzani King Dlamini Mpungose, ngiyabonga mfowethu udele konke, wawa nami wavuka nami mfowethu, ngiyabonga. Ethi Mthobisi Sithole, mfowethu ngiyabonga mkhaya wami, kusho MC msakazi ongadumile. Ubenokuvela-ke lapha makuzoba nemicimbi emikhulu-ke kwiDlamini TV, especially makuzoba noMpucuzeko cause beqala Pucuzeko uthole ukuthi u-interview abantu abathize lapho nabalandeli bakhe-ke ubani uKhuzani. Bese sithi Mphile Smirnoff Gumede yabuya leyo nsizwa leyo ithi dropping on Friday Smirnoff featuring Zamambo Mkhize ichoice yethu ezaka what 2 usho njalo-ke uSmirnoff. Kushuthi-ke uMaskandi uPinkeki uzokuqhubekile wenza kanjalo-ke. Angazi noma kuyikhondom kazolonke noma kanjani asazi, kodwa-ke niyazi bafethu creativity is on another level when it comes to music. Umuntu nomuntu ucabanga into ayicabangayo. Sesiyozwa ngayo-ke iFriday engicabanga ukuthi kube kuzi-12 zika-September 2025. Ngiyacabanga ukuthi kube kuyilolo suku lolo abantu belindeleke i-single yakhe uSmirnoff, enye yamasingile, enye ingoma ezokwenza kahle futhi online. Obvious abantu bazodlala music bazowuthanda ngoba akakaze baphoxe lokho erelease nje yena, lokho enza kahle kakhulu online. Kusazoba nzima kakhulu-ke, kuzosinda nongatholeka asazi. Bekuyilokho esizokuveza nje okwamanje sizokhuluma ngakho. Ingoma entsha kaSmirnoff ezophuma Friday, bese kuba ile nsizwa-ke u-MC msakazi ongadumile bebonga kakhulu laphana ngesandla esilulwe uyena ubani uKhuzani King Dlamini Mpungose. Engazi kahle mhlophe ukuthi abantu-ke abaningi abangamthandi uKhuzani bayadineka bokuba nomuntu oncoma uKhuzani openly public. Abakufuni lokho because bafuna kudume leli side leli elibi angakaze azalenza uKhuzani. Kodwa makunomuntu osho into enhle ngoKhuzani ngeke besho lutho bayadineka. Uzobabona bazoyothatha ezinye izinto beveza amavidiyo amadala lapho uKhuzani ayibhokela khona, bewayeka beqhwelapha lidelela khona likhuluma nalokuthanda likhuluma ukusutha. Kodwa sesiya-understand-a uMaskandi-ke lo angeke senze lutho-ke ngalokho. Umzala lapha uMafikizolo hhayi lokho enze njalo uza kabi kakhulu kulo nyaka. Abantu bebheke-ke lapha kwingoma yonyaka, if bengabhekile asazi uzohamba nawo unyaka kwingoma yonyaka. Bekuyilokho engenza ukuthi ngisahle ngiyabonga.